Buya manje uze kimi mina-ke ngicole ngawe yazi ngiyashaya uthando lwakho mina-ke ngicole ngawe uthando lwakho angilufanisi nolwamuntu uthando lwakho angiluboni lufana Baba wamangolile ngiyavuma bandla ngicela uxolo mangolile Baba wamangolile mina ngiyavuma bandla ngicela uxolo mangolile Imama wamangolile ngiyavuma bandla ngicela uxolo mangolile Bazali bamangolile mina ngiyavuma bandla ngicela uxolo mangolile Baba wami ngiyavuma mina ngicela uxolo mangolile Bazali bamangolile ngiyavuma bandla ngicela uxolo mangolile Nina nithangithulele mina ngithule mina ngidlala indoda kulo muzi ngingathula kanjani mina ngithule mina ngidlala indoda kulo muzi Abantu bami laba bayagula kanzima bengenaye umama Awungingathula kanjani mina ngithole impela nje awungidlala indoda mangolile ngicela uxolo Baba wamangolile ngiyavuma Nkosi ngicela uxolo mangolile Siyibamba lapho namhlanje ezamanqampunqampu asibingelele isizweni sibingelele enkalo zonke sibingelele kubantu ababuka lo mbukiso nabantu futhi abaloku bekhombisa ukusixhasa njalo ngokusipha imbono nangokusibonisa into esisuke sizenze awamaningi nje bafowethu yikho lokho yilolo daba lokuthi sizama ukuthi umculo solethe ebantwini mina ke bafowethu ngumthembi umfo wamasuku izwi lomlingo ukhozo olunqunga olubhula amaphephe kwentaba zasenhlwathi umshuqulu wenkinga bawuthulula amaqede kuvela amahlazo kuleyo ndawo ukubhonga kwenkunzi eminyama emahlangeni ukubaleka kwenkaba ushuthi ikhulu okuzayo imina ke loyo ke ngizalwa ke lapha na kwahlabisa kwakhona impela esigodini sikamdletshe bafowethu siyacela niqhubeke niseseke futhi nala ninembono khona niqhubeke futhi njalo kuhle kubi siyakudinga lokho umculo ngowabantu siwenzela abantu so ngaso sonke isikhathi mawufika endlebeni zenu kukhona la enibona content inteka khona noma niphazamiseka khona kuhle ukuthi nisondele kithi nisibonise ngendlela okuyiyona kodwa ke siyazi bakhona lo mculo esiwenzayo abawuthanda ngalendlela eyisimanga ngenxa yokuthi ke umuntu mayebhala uyaqinisekisa ukuthi ucula into umuntu mhlambe nomunye angaphansi kwayo noma isimo aseke adlula kusona
Ngeke sihlale siculela ubumnandi nokuba sey'ndaweni zokucima ukoma ngoba ngampela impilo idinga ukuthi ihambe siphinde sikhulisane. So ngaso sonke isikhathi-ke sigxila kuleyo message leyo evuselela umuntu olahle ithemba noma odinga ukududuzwa ngoba umculo ufana nomngani wemizwa yomuntu, akukho okungaphezulu kwalokho. So siyakujabulela kakhulu ukubona abantu bewuthakasela. Ukhona futhi nasey'nkundleni zokuxhumana ku-YouTube nje uyatholakala. Uma usesha uMthembu TV uzobe usuthola i-album lapho ipolitiki eney'ngoma eziwu-11 engicabanga ukuthi zibhalwe ngendlela enesizotha nobusoka ngoba ubusoka bukhona sizalwe nabo. So angicabanga ukuthi khona la isihlambalaza khona-ke. Uma kube khona la ukubonakala sengathi kunamabatha siyolwamukela futhi nakhona usizo lwabathile abayokwazi ukuthi bethi hhayi bafowethu akulungile lokhu, lungisa la ngoba umculo ukhuluma nesizwe sonke, awukhulumi nje mhlambe nawe wena osuke useduze kwalowo mculi noma nawe okwazi ukulalela leyo ngoma kodwa uhamba ibanga elide kakhulu ungeze ukugcina futhi la. So ngizonxusa namhlanje ukuthi abantu bangilandele lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Ngikhona impela ngine-page elikhona uma ufuna ukwazi kabanzi ngami njengoba nonyaka nje ukhona uqala uqhubeka. Ilapho ozokwazi ukuthi enakwenzakalani khona. Ukhona uMthembi izwi lomlingo Masuku SA. Kanjalo naku-Instagram uMthembi_ izwi lomlingo _ Masuku SA. Ubusuthola mina lapho ney'nto zami-ke. Angibonga bafowethu ukungandi ngamaningi. Sithemba ukuthi futhi nako kuzayo futhi sizobuya nokungcono nokumnandi nokujabulisayo. Ayibonga.